Thokoze indaba eshisa ngubani indaba zomaskande ojabula indaba zomaskande ziyojabulisa. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Sekwenzeke isimanga kusabalala iy'thombe la kubonakala khona uKhuzani umfokaMpungose eshuthe nentombi eyake yabonakala ishuthe no-SK laphayana. Kwazwakala-ke mbukelo othandekayo ukuthi-ke le ntombi kahle kahle iwuma wengane kaMthandeni umfokaManqele laphana-ke mbukelo othandekayo, kanti-ke amahlibizi athi-ke bese behlala ndawonye laphana-ke naye uMthandeni umfokaManqele. Indaba-ke uma iqhubeka laphana-ke mbukelo othandekayo, uKhuzani umfokaMpungose lokhu evela laphana-ke eshuthe nomsoco umfokaKhumalo laphana-ke mbukelo othandekayo, uthembisa ukuthi-ke lonke udaba luzovela kahle laphana kwiKhuzani Bo njengoba izodlala laphana-ke ngeSonto mbukelo othandekayo. Ngike ngezwa amanga nathi kunentombi oyibanga nalo mfo umthandeni. Ngasho intombi baba ngishaya ngiyithanda nje. Inkomo iyadliwa la ekhaya. Kanti-ke sithe masenza ucwaningo laphana-ke Mbulo othandekayo, sathola ukuthi-ke le ntombi lena ewuma wengane ka-SK laphana-ke Mbulo othandekayo isithandana naye laphana-ke uMsoco Mbulo othandekayo. Beyingena ilanye lana-ke Mbulo othandekayo iy'thombe laphana-ke ebeyibhutshuka laphana-ke uMsoco enayo le ntombi lena Mbulo othandekayo. Ezinye kayibonakali kahle ngoba-ke le ntombi ibheke emuva laphana-ke Mbulo othandekayo, kodwa-ke abaziyo bathi iyona le ntombi lena Mbulo othandekayo. Abantu-ke sebekhuluma izinto ey'ningi laphana-ke Mbulo othandekayo, uyabazi-ke abantu bayachwensa laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Babodwa-ke abathi-ke ingane ibalekiswa i-9 millimeter le umgube wakwakhuluma ngayo laphana-ke ngenkathi etalabha kabuhlungu laphana-ke kwigcwama elisha Mbulo othandekayo. Bathi-ke kungenzeka ukuthi le ntombi lena-ke ibalekiswe yiyona i-9 millimeter laphana-ke yaya kumsoco mbukelo othandekayo. Mina ngizofisa ukuzwa uvo lwakho mayelana nalolu daba lolu bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Yenkanini, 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 siyofela khona. Yenkanini, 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 siyofela khona. Yenkanini, yenkanini, yenkanini.